Ibhalwe nguSiqiniseko the Prince, isihloko sawo sithi umkaJobe. Lesi isigcawu se-12. Mina ngithi asene emaphoyiseni. Madlomo, uyizwile le ndoda ithena ngithi. Ithe mesa emaphoyiseni izombulala umkami. Engabe mina ngiyini? Awukahle nawe. Manje Jobe ucabanga ukwenza njani? Mansele, angazi. Kodwa uNkulunkulu wami bazombulala. Baba, uzokwenza njani uma bembulala? Madlomo, awukahle nawe. Yazi ngisakwazi nokucabanga kahle nje lo msindo wakho. Hayi man. He's lying. He won't kill her. Manje ushoke weJobe. Lo 500,000 okukhulunywa ngawo uzothatha. Zime emthumeni kuJobe. Umhlaba wonke kuba sengathi uyapilingana. Ilanga lishiswa kushisa kakhulu kodwa uJobe yena yedwa uyalizwa. Ulokhu ehamba lana phambi kwamakhosikazi akhe kanye noPhela. uPhela asondele kancane kuJobe. I think it would be a great idea if we call the cops. Uba manje cops. Madlomo, ucops amaphoyisa. Wena masikhosana, umthetho wakho vele sidalwa nje awuzwa. Manje kungani ke uMaskiti engasho ukuthi amaphoyisa lokho ethi cops? Noma mhlasimpe ucops wenze lo iphoyisa thizeni alaza azana nalo. Yeah. So thinike awushoke so thinike kuyena ucops loyo. Awuthule nawe yini? Guys, listen. Kahleni bo, nangoku uMaskiti sesithulisa. I know this guy said asingafonela amaphoyisa, but I think the cops are well trained than us amateurs. uMansele noMadlomo babukana. Kwamashu. Nakasho ukuthi kwamashu. Uthena siyamesha, umzwanga uthe measures. Please guys, shh, I'm serious here. Manje wena ngesingawe uthi siwatshela amaphoyisa. Yes, of course. Cause this smells like an inside job and I can't shake this feeling. Hayi ke. Shutha seni ke emaphoyiseni. Azokale sholo phezulu uMadlomo. Ngiyahlala phambili.